Sanibonani ngiyabingelela maphanda phansi ebuyela usho maqala kuqhubeka babheka abafakazi bese kubona phansi kwesiziba ngithi ngikhulekela usekhaya usemsebenzini ngikhulekela kulonyaka omuhle uDisemba sibheke emahotini njengamanje engizokudlulisa inyanga eshumi khona esekule abahlolayo abaphuthume eSoweto kwabazi ukuthi iDiploma phase 5 inamba yasesigodlweni ethi 0765678530 njengamanje uphuthuma kwakusasa kuyasetshenzwa abazokwenza amabhaba abazokwenza kumengayini singakhohlwa-ke iviki elikhulu leli viki lokuya emanzini mhla ka-19 siyemanzini kunenkonzo enkulu abantu abaphuma ngobuningi njengamanje beze esikoleni ngabe uzonikela ngabe uzokwenza amabhaba ngabe uzokwenza insebenzo zakho ngabe uzokhulekela ngabe uzothandazela konke ozokwenza kodwa ngithi kubo bonke ngizokhuluma uNkulunkulu makakuphathise ukuphila uNkulunkulu makakubusise uNkulunkulu akakwenzele izinto zakho zonke ihambe kahle ekhaya nangabe usemsebenzini nangabe unebhizinisi ngithi aliphakame ngithi ziyenzeka-ke njengamanje xola setsha sami nangabe uNkulunkulu esenakimi ngeke yenze mntando wakho ungakhohlwa-ke thintela inamba ethi 0765678530 leyo namba-ke uzothola ukuthi tholu ama-direction yangabe uthi laphana kwi-GPS yakho usho ukuthi DR nyanga yeshumi izokuthatha ikubeke phakathi angizwa nangabe uya request i-Uber uthi DR nyanga yeshumi izokuthatha ikubeke phakathi Ingwe Street lapho ngikhona uNkulunkulu makabusise mabathulise ukuphila enhlizweni zakho ngiyabonga.